7 yena yedwa. Genesis 15 verse number 7. Tshela makhelwane uthi Magza uzoba right. Ya ngathi ungambuka nje uMax umtshela ukuthi uzoba right Max. Uzoba right. Verse number 7, chapter 15 verse number 7. NginguJehova owakukhipha eUri lamakhaledi ukuba ngikunike lelizwe libe ifa lakho. Ngicela uphinde futhi one more time. Wayesethi kuye nginguJehova owakuphumisa eUri lamakhaledi ukuba ngikunike lelizwe libe ifa lakho. Asisho sonke bazalwane. Wayesethi nginguJehova Okay. Ngifuna sibamba amagama amabili la. Mabili amagama esizokhuluma ngawo engifuna siwabambe. Ngakukhipha ukuba ngikuyise. Haleluya. Ngamanye amagama ngakukhipha ukuba ngikufake. So uma singagijima siye uverse number 13 wona uthi amfunde mntana sekhaya verse number 13 Silvalile. Okay. Uyamthola u13 lokade sifundele. Ngazi ulahlekelwe yi10. Wathi kuAbrahama yazisa ukuthi inzalo yakho izakuba ngumfokazi ezweni elingesilo elayo ibe izigqila icindezelwe iminyaka engamakhulu 4. Kepha leso sizwe eyakuba zigqila zaso ngiyakusahlula mina. Funda kahle mntana sekhaya. Kepha leso sizwe eyakuba yizigqila zaso ngiyakusahlulela mina. Ngasemuva iyakuphuma inempahla eningi. Somebody shout ngasemumva izophuma nempahla eningi. Kona ke sengiqedile. Kodwa ukuze izwakale kwabangayizwanga ngifuna ukukhuluma ngomyalezo uNkulunkulu awubeke enhlizweni yami othi uNkulunkulu wethu esimkhonzayo nikhona abathandekayo. Uma uNkulunkulu ekufaka esimeni ukufakela ukukhipha usunezinto ongangenanga nazo esimeni. Sanibonani bathandekayo. Ningixolela ngizokuluphakamisa izwi so that nizozwa. But ngokuhamba kwendlela mhlasimbe kuzozenzakalela because ngibalekela ieko. uNkulunkulu uma ekufaka esimeni ukufakela ukukhipha usunezinto owawungangenanga nazo esimeni ongene kuso. Futhi uNkulunkulu akalenza iphutha lokuthi la akuvumele wangena khona ufele khona ungaphumanga. Usaphila.
uverse number 17 sifika kuverse number 17 kanjani? Verse number 1 iBhayibheli lithi uNkulunkulu wabonakala kuAbrahama ngombono. Mayibonakala Abrahama wathi Abrahama ngikuthandile. Wathi Abrahama unomvuzo omkhulu. Manje uAbrahama akayizwa lento eshiwo uNkulunkulu. Uverse number 2 usembuza ukuthi Nkosi akuyiyeke le yokuthandana kwethu, ukuyiyeke le yokuthi nginomvuzo. Wena uNkulunkulu awunginikanga mina umntwana. Ozani bazalwane. uNkulunkulu umnikeza into enkulu emangalisayo ezethembiso nokuthi lento yakhe inomvuzo, kodwa uAbrahama uthi lento ishoyo kimi ayikho ngoba into ekhona kimi yile efunwa yimi. Ngoba sometimes empilweni akuyona yonke into oyifunayo uNkulunkulu akulungisele yona, kodwa le ongacabanga ukuthi uyayidinga iyona uNkulunkulu akulungisele yona, futhi oyothi uma usuyitholile uyibone ingekho le okade uyifuna. Sanibonani MC. Ngikushiso yini lokho mlotshwa? Ngikushiso ukuthi uNkulunkulu umnikeza into enamandla kuverse 1. Uverse number 2 uAbrahama uyayikhahlela into ayinikwa uNkulunkulu. Uthi mina nginento eyisidingo kimi. Manje ngimbona uAbrahama dokotela ukuthi lento abeyifuna akuyona into abeyifuna. Ngimbona uma eseyitholile into ayikhahlela kuNkulunkulu esethi uNkulunkulu awuyilethe kimi. Sanibonani bathandekayo. Simbona uAbrahama eseyithatha lento ngoba bazalwane bami abathandekayo, ungayifuni into enkosini okuyothi ngamhlazane ifuna wehluleke ukuyinikeza inkosi. Hayi noma ningangizwa kodwa ngiyazizwa mina. Ungayithandazeli into enkosini ezothi mayisinike yona ngamhlazane inkosi isifuna bese uyahluleka wena ukuyinika inkosi. Buza umakhelwane ukhona kodwa amanza ukhona kodwa. Singa cross ama borders size lapha bese uyalala nazo. Yini ngisho njalo, ngihlushwa yilo baba njalo ngoba lo baba uAbrahama into yakhe ithi umcelile lo mntwana kuNkulunkulu wamnikeza. Uma esemnikezile, uma uNkulunkulu emfuna, kwafika la kuAbrahama ethi lo ngamthola kungcono ukumnikeza uNkulunkulu into engiyithole kuye kunokuthi ngibambe into engiyithole kuye base ngilahlekelwa yilo ongikezile. Ngathi uAbrahama wakhuluma into ethi uzongisiza ngani ukumgcina uIsaac, kodwa bese ngilahlekelwe onginike uIsaac. Kanti uma ngingathatha uIsaac ngimnike owanginika yena. Manje inkinga kaNkulunkulu esibambezelayo naseyintweni esiyithandazelayo, uNkulunkulu uthi kusukela emhleni yawihle nginazile. Kukhona izinto esike sifune kuye uNkulunkulu azi kahle kamhlophe ukuthi ngamhlazana ecela lento ngeke ayithole kuwena. Kudelay iprocess yokuthola izinto zakho ngoba ucela into ongeke ube namandla okumnikeza yena ngelanga uyoyifuna ngalo. uNkulunkulu manje inkinga yami wena ungithembisa izinto kodwa mina awunginikanga ingane nangu Eliyezeri okusho ukuthi uyena mangifa mina osoyokwazi ukuthi adle ifa ngoba wena uNkulunkulu awunginikanga, wena uNkulunkulu awunginikanga, wena uNkulunkulu awunginikanga. Kule insuku ngihlusha imithandazo yabantu uNkosi awunginikanga. Athi uNkulunkulu umusa wami uphezu kwakho wePaul yekive lisenyameni. Wena uNkulunkulu abantu banikeza imoto mina unginikanga, abantu banikeza imishado mina unginikanga, abantu banikeza imizi mina unginika. Athi uNkulunkulu bathi into engunikeze yona ingaphezu kwento oyifunayo.
Hayibo sanibonani emsini. Bakhuluma ke uNkulunkulu noAbrahama asikho lapho siyadlula nje siya lapho ku7. Bakhuluma ke uNkulunkulu noAbrahama ayikhuluma indaba uAbrahama uthi uNkulunkulu ke masifika ku verse number 7 weAbraham. Ngakukhi yimi lo uNkulunkulu engakwenze njani ezweni khona izwe ngakhipha kulo tshela makhelwane siyaphuma. Oh, I feel I can preach it now. Siyaphuma. Tshela makhelwane siyaphuma mazi. NginguJehova wakhipha ezweni lama-Uri lamaKhaledi ukuba ngikunikele lizwe libe yifa lakho. So uNkulunkulu akamkhipha umuntu entweni kanti akazukumfaka entweni. Hey, can I get an amen in this house? Mama uNkulunkulu kukhona la khipha khona, kukhona la sokufaka khona. Manje uNkulunkulu unenkinga yabantu abangafuni ukuphuma la emakhipha khona. Sizozokala sithi sangena lapho kuthiwa ongena khona saphuma la. Ayikade ngikhuluma noba mawusibona kukhona la saphuma khona asangakhishwa sakhishwa sayofakwa vumela kubaphe ngesandla uzwakala uthi msindisi wami uthi Hallelujah. Jesus. khona bazobukela uFanta. Hallelujah. Thank you, Jesus. Semkhoneni benkosi. Hallelujah. Tshela makhelwane semkhoneni benkosi makhelwane. When God takes you out, He takes you out to put you in. Yes, Lord. Uma ekhipha ukhiphela ukuyokufaka. Yes, Lord. Maya ekhipha emjolweni ufuna ukuyokufaka emshadweni. Uma ekhipha ephofini uyofaka etebeni. Uma ekhipha Oh, hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Kwakhona abantu abaphuma emakhaya bathi liyana liyaduma siyakhona bathi kuvaliwe kuvuliwe siyakhona. Hallelujah. Thank you, Jesus. uNkulunkulu akamkhipha umuntu entweni. Oh, Jesus. Nazi ukuthi inkosi izokufaka. Yes. Kodwa ngiyezwa khona la inkosi ezokufaka khona. Bangizwa ngapha sebebuzwa. Ithi mina ngazi ukuthi inkosi izokufaka. Khona la kade ufuna ukungena khona kodwa ngingeneki. Ngoba inkosi ayikwazi ukukufaka. Kanti khona la ungakaphumi khona. Oh my gosh. Hey kodwa uNkulunkulu Jesu moya ingcwele ngisize. Inkosi ayikwazi ukukufaka. Kanti khona la ungakaphumi khona. uIsrael owaphuma eGibhithe akuyena owangena eKhenani ngoba bathi bekhishwa baphuma physical kodwa ingqondo yabo yala bephuma khona. Michael Joshua athi bonke abaphuma athi bafele ehlaba athi kodwa bangena baza abaphuma babonakala bephuma eGibhithe emehlweni abantu
baphuma physical kanti spiritual abaphuma kanti amene uyathengwa nekhaya bathi besendleleni bacomplaina ngophumo ngesikhathi becomplaina ngophumo bavalela ungena olunye ungeno lwakho oluvalwe uwe alivalwanga abathakathi alivalwanga usathane alivalwanga abantu abangakufuni alivalwanga izinto zakho kodwa luvalwe uwe saphumelana eGibhithe kanti sizofala ehlane nabo somebody shout yes we-Abraham ngikhiphi ukuba ngiyokunika uNkulunkulu bazalwane uyakukhipha entweni